Isambulo seshumi nane. Ngase ngibona, bheka, iwundlu limi entabeni yaseSiyoni, kumi kanye nalo abayizinkulungwane eziyi144, benegama lalo negama likayise lilotshwe emabunzini abo. Ngase ngizwa izwi livela ezulwini, linjengezwi lamanzi amaningi nanjengezwi lokuduma okukhulu, nezwi engalizwayo lalinjengelababetha amahabhu, bebetha amahabhu abo. Bahlabelela igama elisha phambi kwesihlalo sobukhosi, naphambi kwezidalwa ezine, namalunga, kepha akubangakho onamandla okufunda lelo gama, kuphela abayizinkulungwane eziyi144 abathengiweyo emhlabeni. Labo yibo abangangcoliswanga yisifazane ngokuba bayizintombi. Labo yibo abalandela iwundlu noma liyaphi. Labo bathengwa ebantwini, babelulibo kuNkulunkulu nakulo iwundlu, nasemlonyeni wabo akufunyaniswanga amanga, kabanasici. Izingelosi ezintathu zimemezela ukwahlulela. Ngase ngibona enye ingelosi indiza emkhathini wezulu, inevangeli eliphakade ilishumayela kwabahlezi emhlabeni, nakuzo zonke izizwe, nemindeni, nezilimi, nabantu, isho ngezwi elikhulu, ithi, mesabeni uNkulunkulu, nimnike inkazimulo, ngokuba ihora lokwahlulela kwakhe selifikile, nikhuleke kuye owenza izulu nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi. Yayisilandela enye ingelosi, ithi, liwile, liwile iBabiloni elikhulu, eliphuzise izizwe zonke iwayini lolaka lobufebe balo. Yalandela enye ingelosi yesithathu, ithi ngezwi elikhulu, uma kukhona okhuleka kuso isilo nomfanekiso waso, elwamukela futhi uphawu ebunzini lakhe noma esandleni sakhe, naye uyakuliphuza iwayini lolaka lukaNkulunkulu elilungisiwe esitsheni solaka lwakhe, lingaxutshiwe, ahlushwe ngomlilo nesibabule phambi kwezingelosi ezingcwele naphambi kwewundlu. Nomusi wokuhlushwa kwabo uyenyuka kuze kube phakade naphakade, abasenakuphumula imini nobusuku abakhuleka kuso isilo nomfanekiso waso, nalowo owamukela uphawu lwegama laso. Nakhu ukubekezela kwabangcwele abagcina imiyalo kaNkulunkulu nokukholwa nguJesu. Ngase ngizwa izwi livela ezulwini, lithi, loba ukuthi, babusisiwe abafileyo abafele eNkosini kusukela kulesi sikhathi. Yebo, usho uMoya, ukuze baphumule ekukhandlekeni kwabo, ngokuba imisebenzi yabo iyabalandela. Izingelosi ezimbili zokuvuna. Ngase ngibona, bheka, nanto ifu elimhlophe, naphezu kwefu uhlezi ufana nendodana yomuntu enomqhele wegolide ekhanda lakhe, nasesandleni sakhe, enesikela elibukhali. Enye ingelosi yayisiphuma ethempelini, imemeza ngezwi elikhulu, ithi kohlezi phezu kwefu, faka isikela lakho, uvune, ngokuba kufikile isikhathi sokuvuna, ngokuba sekomile okuvunwayo komhlaba. Ohlezi phezu kwefu, wayeseliphonsa isikela emhlabeni, wawusuvunwa umhlaba. Enye ingelosi yayisiphuma ethempelini elisezulwini, nayo inesikela elibukhali. Nenye ingelosi futhi yaphuma e-altar, inamandla phezu komlilo, yamemeza ngezwi elikhulu kuyo ebinesikela elibukhali, ithi, faka isikela lakho elibukhali, ubuthe amahlukuzo omvini womhlaba, ngokuba izithelo zomvini zivuthiwe. Ingelosi yayisiliphonsa isikela layo emhlabeni, yawuvuna umvini womhlaba, yawuphonsa esikhamweni sewayini esikhulu solaka lukaNkulunkulu. Isikhamo sanyathelwa ngaphandle komuzi, kwaphuma igazi esikhamweni, laze lafika ematomini amahhashi, liqeda amastadiyu 1,600.